Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngomthwalo, ukuthi-ke uma uwuphuphile wona ngabe usuke ubika ukuthini. Ungakhohlwa phela uku-subscribe-a usifolowe yonke indawo. Kanti-ke umthwalo uma uwuphupha usuke ubika ubunzima bempilo. Njengoba uthwele nje ubunzima, ubunzima lobo osazobhekana nabo. Nabantu-ke abasizayo abakusizayo bayoqhela kuwe. Abantu obathembele kubo nowajwayele bazoqhela kuwena. Kahle kahle nje kuzoba ngathi awunamuntu usazobhekana nobunzima empilweni yakho. Uma uthwele umthwalo kubika nje inqwaba yey'nkinga. Uyakwazi ukungi-inbox-a ucele inamba ka-WhatsApp, okanye-ke ukhomente usho umbuzo ofisa ukuthi siwuphendule. Nisale kahle.